bazalwane. Seba shizo bazalwane mfundisi Mtimonye. Isibongo, amen. Hallelujah. Hamba nonkosikazi wami bazalwane. Kusese ubuyelo enimaziyo. Angajinji, amen. Angakajinji yonke leminyaka hamba naye sishumayele ngeli kanana nenohlukana. Hallelujah. Siyabonga bazalwane sibingelele inceku umfundisi egameni likaJesu sibingelele nala ekhaya abafundisi bishop mina ngibidlali ngiyayithanda kakhulu, amen. Hallelujah. Ngithi futhi ngoba nginayo ngiyithanda kakhulu. Hallelujah. Siyabonga bazalwane. Angase ngibingelele umkami emphinda bazalwane ngibingelele umkami futhi, amen. Uyu umuntu obaluleke kakhulu enhlizweni yami nasempilweni yami. Ngisekudeni isimanga sakhe, amen. Ngiyabonga lokho kakhulu ngenze ngaba umuntu emhlabeni sengiwumuntu bazalwane. Hallelujah. Umngani asele umngani sakhe. Bazalwane mina ngimosha isikhathi kakhulu ngomngani ebandleni bayazi egameni likaJesu. Ngiyabonga umngani ukubekezela kuzivikela isikhathi lesi. Bazalwane nayi indaba la sebayithintile bathinta indaba eziningi kepha-ke ngizothinta lapha nalapha bese ngihlale phansi. Kunendaba ethintwe la ngoDavide uma abhekene nebhere nengonyama. Hallelujah. Abhekene nebhere nengonyama. Ngibingelela abafundisi bazalwane. Lithi iBhayibheli wathi abheke entabeni wathola usizo lungekho. Hallelujah. Wathola usizo lungekho. Uma bheke ezintabeni, there's no help, akunasizo, there's no assistant ezintabeni. Wafanele ukuthi asusa amehlo akhe entabeni abheke phezulu la usizo luzovela khona. Hallelujah. Bese kunendaba futhi ethintiwe kaMishaki noAbednego noShadraka. Bazalwane ijulile ngoba uma sibheka lamadoda lawa manaseka ngaphakathi empilweni siwabona ayaphithizela kube afakiwe kule ndawo abe baba sabisa kiyo enenye umbangazayo aphithizela so aboshiwe ayaphithizela kube enzeni aboshiwe ayaphithizela ilento bazalwane edisteba isitha sethu ukuthi siphithizela kanjani singaphakathi futhi siboshiwe siphithizela kanjani siboshiwe bese kunendaba enye futhi ethintiwe ye-Holy of Holies ukuthi vele uthizeka before itempeli kuzoba inetempeli okuthiwa banomuntu namhlanje eqaleni belakhiwa ngezandla ingaba kuthiwa Davide awuyibulakhi itempeli kepha uSolomoni uzolakha itempeli. uSolomoni walakha itempeli bese go to the second temple eliba khona kulapho khona bambuza uJesu bathi where is the kingdom okhuluma ngayo uthi the kingdom of God is within you. Lisho ukuthi uyisingaphakathi kulapho kuthiwa bathi liyiphitabelekele batazibelekele bathi babheka phezulu iBhayibheli nani itabelekele lisuka imayikhanyisa lisuka emazulwini sekubantu lithi bhekani itabelekele sekubantu shukuthi siheko sethempeli
Yes. Yeah. Ufika umoya ingcwele bese kuwenza umsebenzi. Yes, bese Timpele kaNkulunkulu masifile sekubantu litebenakele elafezulwini. Lithi iBhayibheli noma sekunjalo abantu bamele baphenduke. Yile abayithintile yokuthi yena Stefani yobona izulu. Sibazane bamuthi izulu ulibona njani usemhlabeni? Izulu ulibona kanjani usemhlabeni? But futhi kuyabuya kunikeza igaranti ukuthi is possible ukuthi izulu libone umile kulomhlaba. Ubona izulu abanye babona inkinga zabo, thina sibone izulu abanye babona izinhlupheko, thina sibone izulu. Is possible ukuthi sihlangane sonke la kama sinoboni into efanayo. Yes. Oh, Jesus. Sibone izulu. Wake wayibona uMoses. Wakabana sayibonile ukuthi bebheke isihlahla esivuthayo. Singashi. Wegcina ngisakhuluma nengelosi. Ngoba sengibangala sekutshintsha ukuthi I am who I am. Nginguye enginguye. Hayibo, kanti ngingakhulumi nengelosi. Kanti manje sengikhuluma nobani? Ngoba sibona ingelosi. Izwi likhuluma. Eyingelosi. But sentidela ngemoso lokukhuluma. Hayi man, sengathi sekukhuluma nomnikazi wezingelosi. Sengathi namhlanje singahanjelwa. Sengathi uNkulunkulu angahambela. Sihlezi singena kuma-online player. Kanti ingelosi ihlezi ifika. Kepha namhlanje ngathi ufika umnikazi. Umnikazi wendawo kunabakhona ushizo wathi isikhathi present. Le present kaNkulunkulu uyithinte. Wathi i-present okukhona kukaNkulunkulu umuntu uyaba khona. Yena angabi khona ebukhoneni bakhe. Yena angabi khona. Simfune ebukhoneni bakhe. Singamtholi ebukhoneni bakhe. Ngoba vele wena ukhona ebukhoneni bakhe. Kepha awukho ebukhoneni bakhe. Ngoba singathi unathi la. Lento esizwayo ungayizwa. Lento esibonayo ungayiboni. Sinkenge sisukume siphakamisa izandla. Wena ucabanga ukuthi sithanda kopastor thi kana sithandi yena. Sigcina kukhuluma yena. But ngiyamanala. Esizwayo manje. Nkosi yami. Thina sithandana ukukhuluma ngaphambili. Nenkinga ukuthi uma nobani. Ngoba asifuni umuntu azoba yedwa. Nkosi uJesu. Yeah. Uma phambili uma wonke umuntu. Kulula. Nawe lapho ngile. Nami la ngile. Kanti umehluko ume nobani. Uma yena sekhona kulomehluko sabe ba. Uma yena sekhona kulomehluko umhlaba wobunisi ngesile. Asemuza ngakho phambili. Uma isandla sakhe phezu kwami. Ngikungalo ungekho khona. Ngitololo Israyeli. Alalali. Oh, Jesus. Bathi bangena badlula ulwandle olubovu.
khona ulwandle olubovu. Mina abazali bami ikhumba yonke le bayikhumbile. Bethi bona ngiyashisa la ndawo. Awunalutho la. Awunalutho lethi kunende kuhamba nayo. Ya. Bakhona abasezweni. Bathi babheka ulwandle olubovu. Bayibona ulwandle olubovu livuleka. Lithi babasebanalo elwandle olubovu. Babelela badumisa. Ya, bahlabelela bathi ha. Hey, Jesus. Lenkweli ya. Badangenkinga nalowo. Sekumenyezelwe kakhulu nalowo. Ake ngikhulume ngalowo ukuthi ucelebrate kanjani. Ngoba kuseseneJerikho. Inkosi azobhekana nayo. KuseseneJordani. Bayekela ukuhlabelela. Mabadlula eJordani naseJerikho. Ngoba sebayazi ukuthi umuntu obile awuhlabeleli. Asihlabeleli masiqeda ukunqoba. Sihlabelela sisasempini. Uma usempini uyahlabelela. Kunomuntu othintile bekaJobe la. uJobe bekahlabelela asemlotheni. uJobe elazange ayozila ngoba shoniwe. Umzimba wakhe wambikise emlotheni ngoba wovela amathumbu umzimba wonke. SisiJobe ahlabelela athi ngaphume esiswini sikamama ngingenalutho. Ngiyobuyela ekhaya ngingenalutho. Ngeza ngiyise ngiyobuyela ekhaya ngiyise. Uhlabelela njalo ukuthi uNkulunkulu uphile. uNkulunkulu uthathile. Uhlabelela kubuhlungu. Uyahlabelela. Asidumisi singobile. Sidumisa sisempini. Ngoba siyazi singena singobile. Into esenza ukuthi sihlabelele seselebrate singena. Siduma sikhipha nanoma sikhiphi sesiphumile. Ngoba siyamazi umhlengi womoya Jesus. Oh, Jesus. Oh, yaseneda ngafika. oh, Jesus. Yaseneda ngafika. Oh, Jesus. Sengathi ngakhuluma nomuntu otimfundisi wena kade uyazi imeko yami. Sengathi ungadumisa uhlabelele kulezo zinto kunezinto abayikhuluma ngawe. Sengathi ungadumisa kulamagama ababiza ngawo. Sengathi uhlabelela kulezimo ngenabiza kulamapeni kulemindeni ehlukene kulebandla elikhuluma ngani. Sengathi ungahlabelela. Sengathi ungadumisa uyidlala indumiso. Hey, confess. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu uthixo oshaba babasaya ikhasa thokozaya ribasa hasa thokoya kabasa kataya ribasi habasa baba sokota ikapapapado liasati kasa osama mahasaka ye obesehesa ushaba sokotika ba wetoko sakababasha rebebetenge sheti ya kusaba muya nakata mula kababa ekentekes lebo shakata liba babasa anayesiyelela sikume sifa anaongela netimu ngakho uphuma anaongela nenhliziyo uphuma the devil is a lie. The devil is a fool. Thank you, Jesus.